Tiri sanibona njani niyaphila asithembe niyaphila mfoka Mkhonzeni nibingelelayo. Thank you so much for being here guys. Thank you for supporting this channel. Thanks for everything. Ngicela abangaka subscribe benze kanjalo, abanga follow benze kanjalo ku TikTok ukuze sikhulise le channel. Ngiyabonga. Ngibuyile kulabo abaloku bethi MK Party is a family stokvel. MK Party is a family business. But MK Party is a family enrichment. But enrichment. Whatever. Ngisho kanjani. Bamile impela ba scrutinize. Recently nje kule task team lekhethe ubaba uMsholozi. Abasagcini nje ngokubuka uDuduzane kuphela. Ukuthi uDuduzane family member kaMsholozi ekhethiwe yaba part of the task team. Sebabheka manje nalabanye abanaye lapha yana uDuduzane ku task team. Hayi ke sebapopolile abanye bathola ukuthi hayi kule task team impela engathi khona nezihlobo nje ezithile ngaphandle kwaDuduzane. Ihlobo zikaMsholozi zegazi okuthi zingama member even a family kaNkosi kamama waMsholozi uMamzobe and all that. Sebagubhile impela abafakile ipicnic fosholo ba research abenza yonke into babuya nazo bayasixoxela ke manje. Into oyibuza yona iyodwa ukuthi engabe yindaba bekhandleke kangaka abantu beyothola imininingwane nge-task team ekhethe uMsholozi. Not just the task team but bawuthola imininingwane ngalabo ababukeka besondelene kakhulu noMsholozi. Inhloso yini iyodwa vo. Bafuna ukuloku baphusha i-narrative ethi MK Party is not for South Africans but is for the Zuma family, to enrich the Zuma family, to push the agenda of the Zuma family. Selokhu bamile kulokho. Ngizokhuluma nabo ke as usual. Angeke siqede vele ukuloku sikhuluma sibaphendula sidefenda neMK Party. Sidefenda noMsholozi because thina siyakholelwa ukuthi struggle lesi abhekene naso uMsholozi okufuna ukuthi asupportwe yithi indlu emnyama ukuya phambili. Ake ngithi ke ngamabomu lokho ababuya nako ukuthi kunama member efamily kaMsholozi lapha ku task team besides nje uDuduzane. Ake sithi it's true. Then is it a crime? Is it a crime? Ngicabanga ukuthi uyayiphendula lapho. Impendulo and I'm sure it's not a crime. Okay? So if it's not a crime, what's wrong with the inclusion of a family member, no mama family member kaMsholozi, or even kungathiwa ama best friends kaMsholozi? Yini errong? Impendulo mina nawe sovumelana lapho njengoba ngilalela ukuthi ayikho into errong lapho. So now yini eyenza, what's the fuss mangayibeka kanjalo? Yini eyenza ukuthi pho iningi labantu libe lokhu linake le ndaba le? Ingoba bafuna ukuloku bephushe into ebeloku yenzeka yonke leminyaka. I-narrative ethi uPresident Zuma is selfish, President Zuma is corrupt, President Zuma is doing everything ukuzuzisa yena naba close naye nefamily yakhe. That's the narrative eloku iphushwa. Even thina abanye esingama millions empeleni esingama millions behind uZuma, abaningi bacabanga ukuthi siziphukuphuku sonke thina is over 10 million because we are over 10 million over
over 10 million esupporta i-MK Party eSouth Africa. Lokho kubonakala even ekutheni njengamanje i-MK Party is the main opposition ngokwamaphepha nakhona. Empeleni i-MK Party should be the ruling party njengamanje eMzansi ukuba irojwa noma irojwanga. So you ask yourself ukuthi all these people, these over 10 million people behind uMsholozi are stupid. They don't see ukuthi balandela umuntu selfish, umuntu ozinaka yena nefamily yakhe. Are we all stupid empeleni ngendlela wena obuka ngayo? Are we pendule? Are we fools? Are we not thinkers? Yini lena engaka efuna nina ukuthi ni convince thina ukuthi sisendaweni wrong, sikwi-party noma kwi-organization wrong? Yini niphushwa yini? Ingoba nina nine-care enkulu ngathi nifuna ukuvikela thina, nisivikela kumuntu oselfish ongumsholozi, nifuna ukusivikela kumuntu ofuna ukusenzani kahle kahle. That's the question engiyibuza yona mina, because mawungabheka kahle, I remember very well when Msholozi introduced the MK Party, empeleni not even the MK Party, when he introduced himself as umuntu ozovotela for the first time a new party empilweni yakhe okuyi-MK Party, angikhumbuli nangelilodwa ilanga kwi-statement sakhe ethi ucela bonke abasupporta yena bahambe naye bayovotela. He didn't say that mina ngendlela engikhumbula. Wathi yena as a person, as an individual, for the first time, even though member ye-ANC, angeke futhi ayeke ukuba member ye-ANC, uyovota for a new party. And-ke beloke wachaza ama-reasons akhe since then ukuthi ayini kuze kube namhlanje. Thina sasuka samlandela Msholozi engasibizanga sazizela. So do you think we are fools? Manje lokhu nizoloku nisibelesele nisitshela ngokuthi uZuma MK Party uyakhela ifamily yakhe, uZuma ufuna ukubenefita nge-MK Party. What if thina esimlandelayo vele sifuna benefit ngayo nefamily yakhe? Nizothini masisho njalo? Masithi Msholozi benefit via MK Party nefamily yakho. Niyothini mangabe thina sesikusho ngomlomo ukuthi akwenzeke lokho? Niyobe niloniqhubeka nisibona njengabantu abangacabangi. Bafowethu lalelani la sizonitshela. Mina njengokwami kahle kahle angisiboni nesidingo futhi ukuthi sibe siloku sidefenda uMsholozi size mhlambe siqethuke siloku sidefenda uMsholozi kini. Nina eniloku nisibelesele ngokuthi uZuma usondeza ama-close relatives, family members, friends kwi-MK Party. Asikho isidingo empeleni sokuthi sibe siloku sidefenda thina kahle kahle kufanele ngabe nje siyathula siyanibuka kuphela. But ngenxa yokuthi sikupolitiki la kunabanye abantu okuwukuthi mhlawumbe indlela abacabanga ngayo mhlawumbe ngandlela thile nga-influenceka bagcine bebona uMsholozi ngaleyo ndlela. Sikupolitiki siyafuna ukuthi sibe nama-numbers, i-MK Party ibe nama-numbers because ipolitiki isebenza ngama-numbers, ama-elections asebenza ngama-numbers. We are here to defend uMsholozi, not ukuthi simdefenda ngoba kuwukuthi mhlambe si-desperate, no, just nje ukuthi sifuna ukuthi labo okungenzeka basangabaza noma umqondo wabo usangabaza ukuthi iyona ndlela e-right le esikuyo bakhona ukusizakala. Because into esiyitholile ukuthi isikhathi esiningi uma lokho amanga ekhulunywa phindwa kukhona abagcina bewakholelwa. So nathi kufanele kube ngilokhu sikhona la okuzoloku sikhuluma iqiniso, facts all the time, ukuze abantu bakholelwe iqiniso. Sikholelwa ukuthi iqiniso leli selikhuluma ukuthi ayikho into wrong eyenziwa uMsholozi kuze kube manje, akaze futhi enza lutho wrong uMsholozi. Yithi nje esikholelwa ukuthi lento ayenzayo ibenefitisa iSouth Africa, isazoyibenefitisa futhi iSouth Africa ngoba even before ayiformisha iMK Party
besivele simlandele umsholozi. Abanye bethu njengami nje umfoka Mkhonza, I've been following uZuma, supporting uZuma all these years, even before kube ne-MK Party. Ngingayivoteli i-ANC. Bengingayivoteli i-ANC yonke leminyaka. Ngaze ngivotele i-ANC impilo yami yonke. Even uPresident Zuma seyi-president ye-ANC. I've never voted for the ANC. But uthe mayephuma kwi-ANC eqala i-organization yakhe umsholozi. That's when I started voting. Because mina ngibelieve kumsholozi nginezathu ngakubekela la abanye ukuthi mhlawumbe abazi ukuthi kungani. Go to my previous videos engawa uploada la uzozwa ukuthi kungani ngisupport umsholozi. Nabanye futhi abaningi bayakuchaza ukuthi kungani ngisupport umsholozi and all that. So indaba yokuthi mhlawumbe noma ningazama kanjani iloko nje sifuna ukutshela wena. Noma ningazama kanjani angeke nize nisishintshe because we are not fools. We know why we are here. We know why we have joined the MK Party. We know why we are behind President Zuma, supporting his vision, supporting everything afuna yenzeke kule country. We are not fools. So lento ukuthi nje niloko nithi usondeza ama family member and all that ningaqhubeka nisho, but now we are here not ukuthi umsholozi wenzani nama family members wakhe nama friends wakhe. Excuse me, thina silandela umuntu esikholelwa ukuthi le country le uyayithanda first. Uyayithanda iSouth Africa, uyibeka kuqala priority yakhe. That's the main thing eyenza support umsholozi thina than ama-squabbles lawa akhona between mhlambe yena nabantu abathile abanayo kupolitiki yaseMzansi. We don't care ngako konke lokho. Thina sila for umsholozi nevision yakhe. That's all. Yilokho nje. So noma ngaletha noma ubani. Futhi uyabona nje manje ngifuna ukusho njengomfoka Mkhonza ngithi engathi uma uyi-family member kaMsholozi njengamanje ebenga-announce ukuthi usuyajoin i-MK Party, enga-announce ukuthi usuyamsupporta openly umsholozi ne-MK Party, engathi ningasondela. Senidinga kakhulu eduze kuka-President Zuma njengamanje. Family members kaMsholozi, igazi likaMsholozi siyanidinga kakhulu eduze kwakhe because kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi kube khona nezinyoka ezisondela eduze kwakhe kanti zizofeza izifiso zazo njengoba isondela kuye. Kodwa sikholelwa ukuthi laba umsholozi abathembayo njengabo Duduzane nalabo abasondezayo azosebenza nabo abangayigazi lakhe ibona esibadingana kakhulu ukuqinisa ivision kaMsholozi. Sesizokusho nje kugcwala umlomo njengamanje. All Zuma family members. Ake ngithi nje umungo wakaZuma. Umungo kwaZuma. Siyafisa ukuthi engathi ungajoin umzabalazo kaMsholozi. Uyisupport ivision kaMsholozi ngokuthi ujoin iparty yakhe MK Party. All people abangama family member kaMsholozi, friends, close friends, abantwana and all that engathi bangasupporta umsholozi. Yiloko nje sifuna ukuthi sizama manje ukubonisa laba abaloku besiconvince nge-family this, family that ngomsholozi engathi iphukuphuku. Sesifuna ukubatshela ke ngokuqondile manje ukuthi eduze kaBaba uZuma sidinga abantu begazi lakhe. And ayikho into wrong lapho. Eduze kwaMsholozi engathi kungaba yibo abaningi njengamanje. Ngoba kuyabonakala ukuthi isibongo sikaZuma njengamanje kufuna ukusetshenziswa sona ukuze kudilizwe wonke umthangala lo esiwakhayo njengamanje womzabalazo ukukhulula umuntu omnyama. iZuma family iyona njengamanje silidown kufanele silide. Yiloko engifuna ukusho specifically kule video. Sicela umsholozi nefamily yakhe basilide. Ngicabanga ukuthi futhi le call engisho la nabaningi abala MK Party bazongisupporta because the fact is ukuza kwethu ku-MK Party vele besilandela uPresident Zuma. Therefore okuthandwa ngumsholozi nokudingwa ngumsholozi ukuze enze ivision yakhe ifike la ufuna ifike khona siyakusupport. Injalo nje bafethu ayijiki babheka. Umfoka Mkhonza lo ngiyacela ungaka-subscribe la ku-YouTube, ungaka-follow TikTok, press follow. Siyayiphushiya phambili inqola kaMsholozi. Sithi nqamalala sihole nomndeni wakho.
Ngiyabonga kakhulu bafethu, sonibona kwividiyo elandelayo. Thank you so much.